Ayibongwe kubazalwane, ayibongwe inkosi, akabongwe lesimkhonzayo osihaqile ngemuva nangaphambili, isandla sakhe siphezu kwethu. Ngiyabonga kakhulu ukuthola leli ithuba lokwethula ubufakazi phakathi kwenu egameni likaJesu. Ubufakazi bami buningi bazalwane, ngimbona uNkulunkulu esiza impilo yami, ngimbona futhi engephula ezindaweni ezinzima. Buningi ubufakazi bami bazalwane, kodwa namhlanje ngithanda ukuthi ke silalele nampu ubufakazi uNkulunkulu angenzela bona ekhaya lami. Ngakhe endaweni yaseMandawe eShowe, uNkulunkulu ngelinye ilanga bengiya esontweni, ngiya nobaba wabantwana esontweni. Sengiphethe iBhayibheli ngilungele ukuhamba bazalwane ukuba siye enkonzweni siyokhonza. Ngithe salungela ukuhamba ngazizwa ngingaphilanga. Uma ngingaphilanga bese ngithi kubaba wekhaya, baba salusuhamba ngisale mina, ufike ungibike kubazalwane ukuthi angiphilanga. Nangempela ubaba ahambe bazalwane aye enkonzweni. 10 minutes ephumile uvele kufike umuntu ekhaya lami. Umuntu ugqoke izingubo ezinavy, konke kusukela esikibheni kuya phansi, kodwa phansi enyaweni akagqoke lutho. Ungumuntu wesilisa. Athi mayefika angibingelele, mina ngingakambingeleli, ngivume. Ebesethi yena, hawu kanti awuyile esontweni? Ebese ngithi kuye, ngizizwe ngingaphilanga, angabe ngisaya esontweni. Amen bangcwele. Ebese siyaqhubeka siyakhuluma, besethi yena, hawu umuzi wakho ngiwubonela ku-TV, kuthiwa nina niyakholwa, futhi nina aniyi ezinyangeni. Lo muntu ke ongithumela ungithume ezinganeni. Uthe nina anginiyeke nina kodwa ngize ezinganeni, ngoba vele nina nizoya esontweni nishiya izingane zodwa ekhaya. Ngakho njengamanje ngiyamangala uma ngufica lapha wena, ngoba mina ngize ezinganeni. Uthi-ke ngoba sengifice wena-ke makoti, umbiza ngomakoti, uthi kulungile-ke, kodwa into engifisa ukuyenza kuwe, nengicela kuwe ukuba usijoyine ube yilunga lethu. Bese ngiyabuza mina ngithi nginijoyine ngenzeni, msebenzi muni enifuna ukuthi ngiwenze? Bese cha, ungangijahi, ngizokuxoxela ukuthi uzokwenza ini. Amen bangcwele. Siqhubeke-ke nalo muntu sehleli phansi esitulweni, ebesethi kimi, bazalwane, lezi khathi esikhuluma ngazo zikhathi zo-11 ekuseni, ikhathi zey'nkonzo, kodwa yena ufike before kushaya u-11, bese siphuma nje siye esontweni. Ebese ethi kimi, ngisizeke makoti ngoba ukhona, ngiphe iy'cathulo zengane encane ngigqoke. Bese ngithi mina, ngoba wena umdala uzoyigqoka kanjani iy'cathulo zengane encane? Ebese ethi kimi, awumbonini mina ukuthi ngingubani? Akukho usayizi engingawugqoki, ngigqoka bonke osayizi. Letha wena iy'cathulo zengane encane ngigqoke, ngoba iy'nyawo zami zibuhlungu makoti, zibuke. Umuntu ongithumela ungikhombisa umuzi wakho kuyi-TV, kwathiwa size kuwo. Futhi wathatha itshe elikhulu wagxoba izinyawo zami
ingakho zibuhlungu akuvumi bangihambe. Bese ngiyayibuka izinyawo zakhe, mangizibuka izinyawo zakhe zidonsiwe izinzwane zakhe ungathi zibhonculiwe ngoba izinzwane zichicha igazi. Amen bazalwane, ayibonge inkosi. Bese ngenqaba mina ngezicathulo zengane, bese ngiyasukuma bazalwane, ebese ngiyamphakela ukudla, ebese thi yena ungiphakelelani ukudla, angidli mina, thatha lokhu kudla ukunikeze izingane zakho. Amen. Hayi, bese ngithatha ukudla ngubeka lapha, bese qhamuka umfana wami omdala, angibone ngikhuluma nalo mfana, ame emnyango welinye ikamelo asibuke sobabili sikhuluma nalo muntu. Ebese ngithi kulo mntwana wami, Mxolisi, thatha izingane uzifake ekamelweni ngoba lo muntu okhuluma nami akuyena umuntu. Ngicela ukuthi uthathe izingane uyivalele ekamelweni ngisale mina nalo muntu. Ngasala-ke bazalwane nalo muntu siyaqhubeka. Ungibuza abantu bezihlobo zami asebashona ukuthi baphi. Abanye bashonwa kabi besontwe intamo, abanye bagwazwa, abanye imindeni le yakithi eminye. Bese ngithi mina ngiyabazi, bese thi yena uma ucabanga bakuphi, bese ngithi mina bakuNkulunkulu, athi yena bekho uNkulunkulu balapha kithi. Bese ngithi kukuphi kini, ebese phuma emnyango angikhombisa indawo eseduze nedolobha iyihlathi. Amen bazalwane, le ndawo eyihlathi yindawo ebengiyiphuphile mina 2 days ago. Ngaphupha ngibekwe kuleyo ndawo, ngabona indlu eyisiflathi enkulu kuleyo ndawo. Kuleyo ndawo ngafica besilisa, ngafica besifazane. Abesifazane abahle, bahle bazalwane. Kodwa kwase kukhuluma besilisa kimi bathi, awusijoyine phela, bebeka imali eningi la ingamabhokisi, bathi sijoyine. Uma ukwasijoyina le mali yonke izoba ngeyakho. Ayibonge Nkosi. Ngase ngiyinqaba mina ephusheni, bathi uyazi ukuthi uma ungasijoyina ungafana nalo sisi, bangikhombisa omunye usisi omuhle. Kodwa lo sisi wathi mangimbuka wasuka phansi emhlabathini wandiza emoyeni enomsila kafishi. Ngase ngithi kubo angikwazi ukunijoyina, anginifuni. Ngaleso sizathu-ke engasisho kubo bangihubha laba bantu. Endleleni engangibaleka kuyo kwavela amabhubesi ngapha nangapha, ngabona inkembe enkulu engayinikwa esandleni, ngawashaya lamabhubesi ngapha nangapha, ngawashaya. Kodwa lilodwa ibhubesi elangishikilisa sengophuma kule ndlela, lalwa nami, ngagcina ngilenqumile ikhanda, lafa leli bhubesi. Kanti sekusile, ngavuka ngakhuleka egameni likaJesu. Lo muntu ngikhombisa le ndawo nje, le ndawo ngiyibone kuqala ephusheni. Njobe ethi futhi uze kubantwana, lento ngiyibone kuqala futhi engakafiki, kuzosa afike. Ngabona umfula omkhulu bazalwane, uphethe izingane zami zonke zemuka nomfula. Ngagijima ngaze ngayibamba zonke izingane zami ngayikhipha kulo mfula. Amen bazalwane. Kanti lo muntu uzofika ngakusasa ekhaya ethubeze ezinganeni. Amen. Bangcwele, lobu bufakazi bujulile kakhulu. Ngithe ngisaqhubeka-ke ngikhuluma nalo muntu la ekhaya, ebese eqhubeka lo muntu athi-ke, makoti ngijoyine phela ukuze ube yilunga lethu usebenzele. Ngalokhu ngibuzile ngathi ngiyilunga lenu ngenzeni? Hayi, akafuni ukungitshela lokhu, ethi ungajahi ngizokuchazela. Amehlo akhe anjengawekati. Uma engibuka mina ngiphelelwa ngamandla bazalwane. Uma ngiphelelwa ngamandla uyasukuma lapha ehlezi khona esitulweni uza kimi
kodwa uza kancane ukhuluma nami ungibuka emehlweni ngqo, uza kimi kuyo le ndlu esihlezi kuyona. Kumthatha isikhathi ukuba afike eduze kwami, kodwa uza kancane uyangibuka ngalamehlo. Lamehlo sengifuna ukulala ngibambelele etafuleni. Nikhumbule bazalwane ukuthi Bangcwele, lobu bufakazi engininika bona akulona iphupho. Umuntu owafika kimi ekhaya lami ngeyikhathi zamasonto o-10. Amen Bangcwele. Weza kimi ngaphelelwa amandla, weza kimi amehlo amayesindeka, sekuthi ngilale. Kuthe sengithi ngiyacamela nje etafuleni, lo muntu wayeseseduze kodwa isandla sakhe singakafiki ekuthenini singithinte. Kwakhuluma izwi namandla amakhulu lathi, awukhuleki ngani? Ngesikhathi lo muntu engithethisa ethi awukhuleki ngani, umi esandleni sami sokunene ukhuluma nami uthi awukhuleki ngani? Ngesikhathi ngithi ngiyathuka ethi awukhuleki ngani? Ngathi ngivala amehlo, ngithi ngifuna ukuvala amehlo ngikhuleke, wathi ungawavala amehlo mbuke. Ngambuka lo muntu emehlweni, ngakhuleka egameni likaJesu waseNazaretha, inkosi yamakhosi. Ngakhuleka, ngesikhathi ngikhuleka wama wathi khimilili, uthe samile. Ngesikhathi ngithi mina ngegama likaJesu waseNazaretha, kwangathi ukuphushwa yinto eyispring bazalwane, wasuka phansi emhlabathini wandiza phezulu, wawashaye kodongeni. Uthe mashaye kodongeni akaze ahlale esitulweni abehlezi kuso, washaye kodongweni wawela phansi. Uthe mese wele phansi wathi, hawu makoti, kanti unamandla angaka? Wathi ayingeke. Wathi ngiyaphuma ekhaya lakho, ngiyaphuma. Wathi ngicela ungikhombise imizi ephuza utshwala la, ngoba bonke laba baphuza utshwala bangabethu, abayi kuNkulunkulu. Nabo bonke abakhonza amadlozi abayi kuNkulunkulu, bangabethu. Wathi makoti, ngiyadabuka ngoba kukhona abantu abagcaba imizimba yabo, bafaka imithi emzimbeni yabo, abazi ukuthi basuke befaka mina. Ngiyakwenza ukuthi umuntu asinde, ebese tusa inyanga sengathi yelapha, kanti inyanga ibifaka mina emzimbeni wabo. Mina ngingangena esihlahleni, makoti ungabe usangibona, mina ngiyangena esihlahleni kube ngathi inyanga welashwe umuthi, kanti uyifaka mina emzimbeni wakho. Wathi nina la ekhaya nigcatshwa, ney'ngane zenu azigcatshwa. Wathi niyayisiza. Wathi bengafanele ngutshele lento ngoba ngizojeziswa la ngiqhamuka khona. Ayibonge inkosi. Webazalwane, uma sikholwa asikholwe, amen, singakhohlisi abantu. Haleluya, ngoba namadimoni ayabona uma ukhohlisa abantu, uhamba iy'ndawo ezifihlakele ezingabonwa ngabantu. Amadimoni ayakubona, ayakubuka. Amen ke bazalwane. Ngiqhubeka nalobu bufakazi, ngizobunqamula, kodwa ngiyafisa ukuthi nazi ingqikithi yalobu bufakazi ukuthi uNkulunkulu uqondise ukuthini ngapho. USathane lokhu ebuvimba lobu bufakazi ngingakwazi ukunenzela izinto, ngithi ngiyafisa ukunenzela, nginqamuleke kungenzeki. Haleluya bazalwane. Abese lo muntu ke useyaphuma-ke, abone ikati emnyango, ebese ethi hawu kanti nalo ikati, ebese ethi mina ngangena ekatini, nihlale nami la egcekeni, ngiyisekatini. Haleluya. Abese yaphuma, esethi uphuma uzophuza utshwala la, bese ngiyamkhombisa kwakunomakhelwana abaphuza utshwala. Ebese ethi uyababona laba abayi kuNkulunkulu ngoba bakhonza amadlozi. uNkulunkulu akamfuni umuntu okhonza amadlozi. Ebese ethi ngisaya khona-ke, ngagcina-ke bazalwane yakhona, mina sengikhathele emzimbeni, akusavumi ngenze lutho, ngase ngiyolala embhedeni. Uma ngilala embhedeni, ngesikhathi kukhuluma lo muntu kimi ethi awukhuleki ngani, kunamandla ehla
aqala phezulu ekhanda lami ayafinyelela ematheni ey'nyawo. La mandla aye strong ngendlela emangalisayo. Ngaba nepower engayazi kuze kube manje bazalwane. Amen. Wahamba-ke uma sengilele iyangitshela ingane ubaba esebuya enkonzweni ukuthi nangu ubaba eza. Ngithi gijima mfana umhlangabeza umtshela ukuthi kunenqaba yomuntu efike la ekhaya. Afike ubaba la ekhaya ngimxoxele athi wena wabukeka usugula kakhulu. Ngathi hayi lo muntu ofike la ekhaya akuyena umuntu wesatanism. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Afike lo muntu bazalwane, bafika ubaba ephuma enkonzweni ebesethi mbizeni, isiyahamba ingane yombiza emzini oseduze kwami. Uma efika afika athi anisafuna ungena ekhaya lakho, ngifuna ukuphuma la, asambe nawe baba siye ngale ehlathini sizoxoxela khona. Ebesethi ubaba cha khuluma khona la ngizwe ukuthi uthini. Ebesethi kubaba umthimkhulu athi sengihlulekile umkakho ungehlulile, ngiyamcela ukuthi asijoyine akavumi, ngakho angifuni ukukhuluma lezinto la egcekeni, ngifuna ukuphumela ngaphandle. Ebesethi ubaba ngiphumi mina ngaphandle wena khuluma la. Ebesethi sengicela wena ukuba usijoyine. Uma usijoyina namhlanje ngesonto, ngomsombuluko kusasa awuzukuya emsebenzini, uzoba nemali yonke oyifunayo, ube nalo lonke uhlobo lwemoto olufunayo. Ngakho-ke ngijoyini. Uma ujoyini uzofika lo muntu kuwe ebese uyakunikeza zonke lezo zinto. Ubaba-ke wenqaba-ke bazalwane wathi imali le ngiholayo yanele ukuba ngingayondla umndeni wami ngiphile nomndeni. Hamba utshele lowo muntu ukuthi angizukumjoyina, iyangenelisa le mali enginayo. Waphuma-ke lo muntu ebalisa-ke bazalwane, ubaba uyasho ukuthi wayebalisa ethi ngizofike ngithini kulo muntu ongithumile, uzongijezisa. Wahamba-ke kodwa kwaphawulwa ubaba ukuthi lo muntu wayehamba emoyeni eya enyukela waze wayoshona entabeni le wayekhuphuka intaba yangakithi. Haleluya. Uma sengilala ebusuku sesilala nabantwana, sekukhala endlini ngalisonto, lento yenzeka ngesonto ngeSunday, sesiyalala manje ebusuku kukhala into esingayazi endlini, kwavuka abantwana savuka sonke. Hayi ngase ngiyaqonda uNkulunkulu uvalo wayelithathile kimi bazalwane ngingenalo. Ngavele ngaqonda ukuthi umoya walo muntu usela endlini. Ngavele ngabuthela abantwana nobaba la, sakhulekela abantwana, sababeka izandla bonke. Haleluya. Amen. Yathula lento ngase ngiyalala. Ngithe mangilala bazalwane kwaqhamuka imoto, ikhumbi lena ayingifici phansi. Ngibona ikhumbi ngiphakathi mina kodwa imnyama, angikwazi ukubona udriver, angikwazi ukubona kodwa iyahamba iyagijima. Bese ngiyayibuza ngithi mina le moto enguyo iyaphi, ingisaphi? Akekho wangiphendula ubazalwane, yayivele yayimela nse le khumbi yangehlisela phansi. Uma ingehlisa phansi, kanti khona iqulu labazalwane. La ngiqukula iqulu labazalwane, iningi labazalwane njengoba ubona umdlalo ekole iGoli, bangiqukula abazalwane, bangiphakamisela phezulu, becula iculo elithi ophuzayo lamanzi akomi naphakade cha. Bangiphakamisa, bengibambile bonke, bengilifta up, becula iculo elithi ophuzayo lamanzi akomi naphakade cha, nami ngicula. Hayi bazalwane, sebengibekile phansi, ngabona ithanki lamanzi. Ngisathi ngibuka ithanki lamanzi, kwakhona ukuthi angibuke phezulu emafini. Ngathi mangibuka emafini ngabona ubuso obuhle, angikaze ngibubone emhlabeni ubuso obuhle kanje.
obuney'nwele ezinkulu egcwalisa indawo yonke, zimhlophe lezi y'nwele okweqa. Uyangibuka lo muntu phezulu, uyamonyozela, ufuna ukuhleka, uthi kimi, mntanami unqobile. Wathi unqobile, ngibuka phezulu manje Mafini bazalwane, uthi kimi unqobile, phuza nanka amanzi okuphila. Ngaphuza amanzi abephuma kuleli thanki bazalwane, ayemhlophe okweqhwa. Ngawaphuza kabili, ethi phuza, waphinde wathi phuza. Ngesikhathi ngiphuza okwesibili, yonke into eyayingiphethe emzimbeni yaphela. Haleluya. Ngavele ngaphaphama ekuseni, phaphama ekuseni, fanele ngihambe ngiye emsebenzini, ngaguqa, ngakhuleka komdala wezinsuku. Uye lo engimkhonzayo bazalwane kuze kube manje. Njengoba nibona izimpi ngihlangabezana nazo, nginobufakazi obuningi, ngiyonika abazalwane mandinga obunye. Bukhona uNkulunkulu uyahamba nami endleleni, uNkulunkulu uyahamba nomuntu endleleni, uNkulunkulu uyamnqobisa endleleni. As long wena uzinikele ngokuphelele, uhlanzekile, ngoba uNkulunkulu ufuna abazalwane abanenhliziyo ehlanzekile, ufuna abanenhliziyo yakhe. Haleluya. Ngiyabonga webazalwane, ngiyabonga. Ibivinjwa yonke lento, imkhuleko ivinjwa, konke ngithi ngiyakwenza kuyavinjwa. Haleluya. Njengoba abantwana bami bengasebenzi kuze kube manje, khona izinto ezivinjwayo. Nginobufakazi. Amen. Ngiyabonga bangcwele, qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Niqonde ukuthi asibhekene nagazi nanyama, asilwi nalokho, kodwa sibhekene nemimoya phezulu emkhathini, nababusi bezwe emhlabeni. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu bangcwele ukunginika leli thuba. Ngiyafisa ngelinye ilanga ukuhlanganyela nani. Kuye ukuthi noma ngihlosile bangcwele ukuthi ngihlanganyele nani, kodwa ngibone ivinjwa indlela ngalendlela emangalisayo. Ngiyabonga-ke kakhulu, ngicela imkhuleko kunina bazalwane ukuba ngiqhubeke endleleni ngingami ethafeni, ngoba ithafa linezinto ey'ningi, linameva, linotshani, liney'hlahla ey'ngadingeki. Ethafeni kunezinto eziningi. Amen-ke bangcwele. Inkosi-ke yomusa inibusise, inkosi ibe nani. Amen.